Sanibonani, ngicela ukusiza abantu abathi ke manje mina ngiyaphupha. Kodwa mangivuka ekuseni ngivuka ngikhohliwe. Angisakhumbuli ukuthi ngiphuphe yini. Into engicela ukuthi ungenzele yona wena onenkinga enjalo ukukhohlwa amaphupho akho, because iphupho bantwana basekhaya akusiyo into esebenza ngengqondo. Uma siphuphile asisebenzisi umqondo lo wenyama esinayo, sisebenzisa umoya to understand or to remember our dreams. Uyabona, mangabe i-spirituality sakho singekho ku-position right, ngeke vele kube lula for wena ukuthi ukhumbule amaphupho. So wena nenkinga ukukhohlwa amaphupho, zijwayeze ukuthandaza, uqine spiritual, uphinde futhi uzijwayeze ukuphalaza ngempepha nangobisi, ukuhlanganise uphalaze ngabo bese ugeza ngabo, uphinde futhi ugeze ngobulongwe benkomo. Uyakhuluma mangabe ugeza ngobulongwe benkomo, uphalaza ngempephe nangobisi ukuthi amaphupho akhe enze njani, abuye. Uzobona kuzokhanya, uzowakhumbula amaphupho. Ngiyabonga.